ondo Yeah. yabantu bangaphandle. Hayi ku right sibe nayo. Nabo bazonde nabo masisema kubo. Yeah. Konke mthetho. Uyabona mangixosha kithi ngine right ukuthi ngixoshe ithi ngoba nginezizathu ukuthi ngixoshelana. Nawe futhi uma unezizathu ukungixosha kithi ne right ukuthi ungixoshe. Abantu bokufika nje abahambi. Or it doesn't matter ukuthi baneyimvume or banamaphepha. Abahambe nje kwazona ayisatingeki ngoba kwazona lezi imvume bayintshontshelo abaholi bethu la eSouth Africa ukuthi bebe na. Sanibonani bafowethu. Into engizelelana ngiyazi abantu abaningi sebethi undabandaba mina ngathi angimkhonzanga kanti mina ngisuke ngimkhuza ngoba uphakela umthakathi bafowethu igama lakhe ulisebenzele kanzima kodwa futhi manje uyena umuntu ofuna wenzani ulibuyisela phansi. Uphakela umthakathi ngizokutshela ngizoqala nje kodwa ngiqale ngikhulume ngezinto ayishilo engalona iqiniso. Kodwa kungizwe ngimbekile. Ngiyamazi ungizwa kana pin code bafowethu. Wakhahlelwa yashe esifubeni umbone ethule kanjena akathule obethule. Ungizwe uzositshela konke okwenzeka lapho ukuthi kwaqalaphi kwayapi kwenzekala uzositshela ungizwe. Kodwa angikho lapho. Ngisaqale nje ngifuna ukunibonisa nje izinto ezingamaphutha ezikhulunywa uphakathi umphakathi umthatha simsupport kangaka. Yasibona lesithombe lesi. Sashuthwa waqala ukuvezwa uTshatha emposter ku Facebook wakhe emncoma ethi nasi isiqhwaga sangakubo akekho umuntu ongamthinta ngenduku futhi ufundile. Sajabula ke sibona lesi sizophethe induku kanje kodwa kuthiwa ifundile. Abanye babengena bethi bayazi abanye bese besitshela nokuthi uthisha engabase besikhohlisa yini. Samjabulela kodwa yena usethi manje uTshatha wathi mayemform poster sakhuluma konke samgxeka. Ukhuluma iphutha sajabula kabi uTshatha eposte yena kulesi sithombe lesi. Lesithombe esashuthwa uSolo Ndlovu owayi auditor eSABC uyena washutha lesi sithombe lesi. Kuzibona ukuthi ngiyazi nje yonke mina lento. Ngo-2020 mayeqeda undabandaba usethi uTshatha wamposta lesi wamqala ukumveza wamdlokhuza ngo-2016 ukhuluma iphutha ngo-2020 waqala ke kwahamba isikhathi uyajika futhi uzothi insizwa nobunsizwa yaqala ngo-2016 thina siqala ukumuza phakathi umthakathi ekhuluma last of last year ethi usekufomene iqembu elithi unsizwa nobunsizwa ukwenza ngoba ubona abantwana abaningi bebulawa ama-drugs sebehlala egangeni uzama ukuthi akhulise abafana abagroom ukuthi bebe ngamadoda kusasa njengamanje usethi yasungulwa ngo-2016 okungamampunge. Uyaphinda futhi uphakathi umthakathi njengoba ngisho ngithi uphakathi umthakathi ugudi kakhulu ku-ground mbeke lapha ku-ground uzokwenzela imhlola njengoba igama lakhe lisebenze le kanje through march and march ubelisebenzela ku-ground. Inkinga yakho uzolibulala ku-media ma ungamfaka nongizwe bafake lapha ku-ground ukuthi wena izohamba bese ukuthi ku-media uthathe umango bese ufake yena kungangcono kabi ngoba manje unhlanhlatha kakhulu ndabandaba mayikhuluma ne-media ukhuluma uthi yazi ngitshela izinto nje ezimbalo ezingamanga vele ezikhulumayo ezenza ukuthi igcine imosha igama lakhe. Uthi kuzophela unyaka njengoba siku middle of the year kuzophela unyaka secreate umsebenzi e1 million. Siyakwazi zonke lokho ukuthi ukhuluma amanga. Uyabona ukuthi uyaqala ubulala igama lakhe. Uthi wabizo president wamfonela from ngo2 wethumela abantu emncenga bemfonela engafuni. Namhlanje iParliament lenze i-briefing ukuthi hayi ungizwe nophakela umthakathi bona abacela umongameli ukuthi bacela ukuhlangana naye. How come ukuthi umongameli ngacela abantu nge29 ebusuku ngo10 ethi abamise imashi engakusasa nge30 esigcwele iSouth Africa yonke. Ebabiza 3 igama elithi march and march ngoba iyona ebizomasha. Le march uphakela umthakathi kade enze njani eyichitha ethi abana march bona nge30. Uqala ukusho lokho ngoba igovernment yathi anything ezokwenzakala ezomosheka ama members emarch and march abaphathi bayo ibona abazothwala lawo macala abazoboshwa. Waqale wangenwa amanzi emadolweni mayesezwa kanjalo wasethi akuna march nge30 umhla ka30 June futhi usewuhlehlisile usewubeke ngoNovember ngoba esezwe kuthiwa bazoboshwa. Waqhubeka ke nokulokho elibekile igama lokuthi abana march bona nge30 abana march uma ngobe sewahamba ekutheni thina imarch sinayo
yebo igama elithi umnqamla juqu la lethi i30 labekwa uyena kodwa everywhere la hamba khona uselokho eyipraise yena ukuthi nguye umuntu waqhamuka ne30 nguye umuntu yebo nguye kodwa hayi ukuthi usebenze yedwa lapho uthema ebona ukuthi hayi mangobe suyibelesele ukuthi cha imashi kodwa ikhona nge30 ngoba lokho ethina njengeinsizwa nomsizwa asinamashi esine30 akukho mashi ezoba khona uma ngobe selokho ethi imashi ikhona thenga insuku zokugcina wabona bayithakasela lento wasethi hayi sizohamba siyoseka uMangobese ne mayese yalapha kwi-media briefing ya imedia leyabeyibize lapha usethi uyobehlanganisa iSouth Africa yonke njengoba bekumasha iSouth Africa yonke yena okungamanga lokho uMangobese yezo kade yena ngoba yena wayeselokho eyihlaba le ndaba yemasha ethi akunamashi nge30 uMangobese wabeka imashi yena wabe kumnqamla juqu nge30 kodwa amamashi afika noMangobese izo zonke izinto ayikhulumayo lezo uthi uzovakashela amazwe wonke ama-neighboring countries ovia lawa asiwaxoshayo la uzophinde evakashe khona siyazi sonke ukuthi uqamba amanga lapho ngeke yenze lonto yezinye zezinto ebulala igama lakhe ngazo sebekhuluma ngaye ke umakhelwane amazwe ngamakhelwane ukuthi yelo muntu ihlathi lokugcina yizo zonke izinto engikhala ngazo angimzondi mina kulokhu phakela umthakathi ngamkhuza kwenye ivideo engidilithile ngoba ukhona umngani wami lapha umthondo unamacala owangicela ukuthi ngiyikhiphe leya video le ngoba ukhonza uphakela umthathi kakhulu ngangikhuza ukuthi indlela akubeka ngayo ukuthi uMangobese umfazi womuntu angeke mina ngilokhu ngihambe ngilandelana nomfazi womuntu ngathi hayi mfowethu kubeke kahle wehlisa umoya ulimi lwakho lulungise luqine kakhulu wena ngabe uthena uMangobese unkosikazi womuntu angeke mina njalo la uMangobese khona ngibonakala ngihambe naye it shows a respect lokho akukhuluma bese kune engaphakathi sekunokungahloniphi futhi mangabe kuchaza uMangobese la sibone khona ukuthi lento yami irritate manje wakhiphi wabhala lapho wathi bengazi lutho ngomhlangano njengamanje usebuza kuZosi uthi Zosi akusinina enilabe kade lokho nihambe nithi nge30 akunamashi esho zona insizwa nobusizwa lezi uMangobese wama ukuthi imashi ikhona yes wasejika kuphakela umthathu wasethi hayi bona kodwa banamashi njengensizwa nomsizwa kodwa bayamsupport uMangobese bazwa komsupport futhi is good uma uphakela umthakathi uthema esuka lapho 2021 eseveze utshatha wavela ngenduku yes walwa induku ngikhumbula wayevelwa noBhejane nje umuntu ayingcika naye washona wahamba wamgcwaba futhi uthemva kwalokho igama lakhe lokho liya phansi libuye liqhamuka wathi esuku utshathu uphakela umthakathi wathi abaculi bamaskandi balala nezigwile eSandton acasuka amabhinqa amuthuka lokho ngikusho ngoba ngiqonda ukunibonisa ukuthi hayi ukuthi siyafika thina nokulandela uphakela umthakathi kudala lento ukuthi yena utshatha wamveza ngo2016 wamphosa samkhuluma kabi sathi indoda enjani le phathi iGod ukhuluma amanga bafowethu ukhuluma amanga utshatha umphoste kuzoqala iCovid ngo2020 eposta lesi sithombe lesi esashuthwa uSola Mfokandlovu osebenza eSABC oyi-audit esashuthwa uyena lesi sithombe sasijabulela sahamba samjabulela wazwavela ngenduku samjabulela saqala amabhinqa ukuphuma kuyena mangabe sekhuluma ngendaba yokuthi abaculi bamaskandi balala nezigwili amalunda le eSandton yes dala sinayo njengamanje maye ekhuluma ama-media akhe ngaso sonke isikhathi uzama dicilela phansi igama leMarch and March ukuze kuqhamuke lomsizwa nomsizwa uthi iMarch and March intsha kabi yonke indawo intsha kabi ifika izolo ifike last year phakathi nonyaka ibingekho sonke lesi sikhathi yena nezinsizwa nomsizwa wazi wagcina wapraise ngisho idudula more than iMarch and March wathi idudula yona into eseyona iqembu elisebenzile iMarch and March intsha kabi ize yasekwa uyena ukuthi hayi bafowethu hayi ngoba njengoba kade lapha bebeke ngendaba yeMarch and March lapha kodwa sekuyavela manje ukuthi hayi ukuthi upresident wabacela yena wena mawubheka ukhona umuntu ongacela upresident from ngo2 enqabe uthi wazi wavuma ngo9 esebheke eStanderton sekusele 29 minutes ukuthi angene eStanderton ajike lapho ngo9 ephinde bonakala usesepitoli njalo ngo10 sesho senza ama video seqede nenkulumo nopresident
into engangayithanda umndabandaba ukuthi ulimi lwakhe lihlakazekile akakwazi ukukhuluma le media akayekele imedia kumangobesa akabuyele kwimash and mash aqine ngoba iye makhele igama usekwazi ukuthola o30,000 like o20,000 into akade engayazi ayiqale ngoba esejoyina elalakhiwe uhulumeni wobandlululo ubekade lisebenza ukuhlukanisa imingcele ukuthi umuntu mangabe efuna ukungena kwelinye izwe yofanele angene ngokusemthethweni angene ngokwegate hayi ukufohla ilaza aqala khona ke inkinga mhla lishawa phansi inkinga zongena kwabantu eSouth Africa ngokungemthetho suka nazo le kuNelson Mandela sanibonani muzwa kwethu inhlokohlela la namhlanje iMarch and March idedele umbiko wayo okade iuqoqa yawuhlanganisa ngokusho kwayo ithi ihlanganile njengomholi bayo ngolwesihlanu siphuma kulona yabuyekeza izinto ezenzekile evikini siyakhumbula ukuthi kunosuku olukhulu lama-march amaningi badluliseke ukubonga kakhulu eSouth Africa nakubantu bayo ukubambisana nabo kakhulu negigaba nezigameko zodlame zimencane kakhulu ezibikiwe nokube ningunento ebilindelekile yasolaka ukuthi okuningi ebebekhuluma ngako kuyafana nekwenye ivideo engeke ngayiveza la kodwa ke bakudlulisile kakhulu ukuthi bayabonga kwiSouth Africa abayanconcosa umbiko wabo lobo uhlukanisa igaba eziningi engimangaphosisi zize zaba u14 kunezinye igaba ke esuku 8 no9 sithandwa kakhulu abantu siyakhumbula ukuthi kuneyanhlukano evelile ebishushuzelwa kakhulu inhlaka ze-social media zikhombisa ukuqhatha kakhulu kuba hleli balawa amamashi ngokusho kwayo kwiMarch and March ithi baningi inhlangano ebeziyeseka zingaphezulu kwa27 ebeyihamba nazo iyona esiyazi ukuthi iyo eqalela umkhankaso futhi iyona ephambili laba abanye bebeseka kodwa ke emva kokubonga ibisi yakuveza ukuthi kunabanye abaqhamisa kakhulu lento yama character nokuthi ibona abagqamile ekuthini la amamashi abayimpumelelo ayamsani ke kakhulu nayo ithi impumelelo yalawa amamashi ayibuzwe kubantu base South Africa ayingabuzwa even nakuyona iMarch and March yasikhala kakhulu ke nangendlela abantu besifazane ukukhombisa ngazi ukuthi baphathwa ngayo lapha nababuka njengezakhamizi zesibili kushuthi abasalingani nabantu besilisa kodwa ke actually uyithe inamaplan ezinyanga ezayo ezintathu ezayo yathi izokwenza massive demonstration kushuthi ama-march azoba maningi kakhulu izophiketha yenza ama-business nazo zonke izinto kokunye mhlawumbe okwesibili ekubalile ithe izohlangana nama-politician amaningi kanjalo futhi nabantu ababalekile ekuxoxeni lezi zinto lezi la bezobamba khona imhlangano nabo abantu abanye ababaliwe ke lapho kuma-politician angithi siyayikhumbula iMarch and March ukuthi ihlangane nazo zonke inhlangano ezinye ke bekhombisa okuyeseka ezinye bezichitha iyaqhubeka ayiqedile ithi izohlangana neATM neNFP kanjalo neUDM iphinde futhi ihlangane nomasipala abahlukahlukene ukuqinisa lo amkhankaso siyakhumbula ukuthi phela omasipala ibona abaphethe imithetho yomasipala abafanele bayidlulisele kubantu njengokuthi umnotho wabantu eindaweni ezahlukene kufanele ube umnotho osendaweni ophethwe abantu uma ngabe usuphethwe abanye abantu bakwezinye indawo akusahambisani nemithetho yomasipala so bafuna ukuthi bahlangane na wonke ke omasipala abakhona kanjalo futhi neCOGTA abaqedi futhi lapho bazohlangana nomnyango wamaphoyisa ukukhumbuzana ezinye zezinto imithetho baphinde futhi balekelelane ukuthi lezo zinto zidluliselwa kanjani emaphoyiseni nakuma department ahlukene sikakhulukazi idepartment le umnyango lo wezasekhaya
angithi wona koxega kakhulu iwona ababhizi badayisana nezimvume la ngekhathi thina abantu belwa ngala eceleni laba ababhizi bagaya ibhizinisi ikuyinto enzima ke le South Africa ngixolisa nje akona umbiko weMarch and March le ezimene njengalezi sengazi ukuthi uma kwenzeka ingakhona indlela ukuthi susheshisa umthetho ukuthi wonke umuntu osebenza ku government iofficial isikakhulukazi ka Home Affairs otholakala edayisa izimvume kuzofanele mhlambe sushaya umthetho ukuthi kuzofanele aboshwe futhi isigwebo sakhe sibe sikhudlwana kunabanye abantu mhlambe kube nesigwebo esispecial mhlambe njengesigwebo sentambo esimelene nje nomuntu othengisa ubuzo bezwe lakhe lithengisela abanye abantu abangaphandle akuwona umdlalo lo into embi kakhulu ngoba uncisha abantu balelozwe amathuba nomnotho wezwe labo ngoba wena ufuna nje ukuthola lo shintshana omncane udayise ngezwe lakho ngiyaxolisa uphume endleleni baphinde futhi bathi bazoba nama campaign la bezokwazi ukuthi badedele wonke umphakathi ukuthi bazokwenza izinto ezifana noma WhatsApp la abantu bezobika khona ukuthi kukhona abakusolayo naku abafisa ukudlulisa kuMarch and March kukhona abakubonayo okwenzekalayo baphinde futhi bathi eyintweni ezifana nokuthi ukudlulisa ebantwini abafana nabantu abakwazi ukusiza abantu bangaphandle ukuthi baqhubeke babe nezindlela zokuhlala la eSouth Africa ngokungekho indlela emthethweni base bephawula ngeke ngasho ngathi unumber 8 lo base bephawula ke ngendaba okuyiyona enkulu abantu asebeyiphendule indaba yabo siyazi